Haleluya. Futhi ebalulekile ukuqala ukuthi ukhuleke okwesibili mase uyakholwa ukuthi lokho okukhulekelayo usuna. Yathemba ukuthi siyezwakala. Konke okukhulekelayo uzosuna. Kodwa ngaphambi kokuthi sesikhulekele ngathi enye ebalulekile ukuthi njengoba ungumfundi ngeke uze uphase ungazange ufunda. Into yokuqala ebalulekile wena funda uNkulunkulu uzokusiza ukuthi kulokho ongakwazi mase yangena ukuthi lokho ofundile uphinde ukukhumbule ku-exam. Abanye abafeyile abafeyilanga ngoba bengafundanga kodwa bafeyile ngoba bashawe i-breakout. Yingakho kwesize namhlanje uzokhule ukuthi siyawuvala umoya we-breakout. Ngifuna ukuthi mase ubhala ibhalika ukhumbule konke okufundile. Konke okufundile kumele ukukhumbule. Haleluya. Kumele ukukhumbule yonke into ozobe uyifunda noma into oyifundile. Okusho ukuthi ngeke uzikhumbule into ongazange uyifunde. Kumele yonke into uyifunde thina sizokhule ukuthi umoya we-breakout ungahlaseli ngesikhathi sabhala i-exam. Sizomela yonke umoya ezokuphazamisa ukuthi wena ubhaleka. Abanye bafuna ukukhumbula kwesu lokubhala. Sizobhala yonke into. Akekho umfundi kanobhala ozothola ikhuleko ezabhala. Akekho umfundi ozoshawa i-breakout. Wena hamba ofunda uNkulunkulu uzokukhumbuza. Haleluya. Siyaqinisa ukuthi siye uma ngihlakaniphe namazwi ami ehlakaniphe ngiyocela konke engithandayo uJesu uzokwenza. Futhi kubalulekile ukuhlala kuJesu ukuze uJesu akwenze lokho ofunayo. Futhi kubalulekile ukuthi noma ukhuleka kodwa ukhuleke uhleli uJesu uhamba noJesu. Engithanda noJesu uJesu akazophela esikoleni kodwa uzohamba nawe usevasini. Afike kuzo zonke izinto ezikholezweni. Haleluya. Ngoba iBhayibheli asikho isikhathi esiyophumela esibekelwe abantwana bakaNkulunkulu. Ngisho lonke okusukela lithi iBhayibheli asoze aphumele. Lokho kuyifa ezintweni zikaNkulunkulu. Iziphi abantu abanikela ukuphila kwabo kuJesu. Kusho ukuthi uma unikela ukuphila kwabo kuJesu uprotect uvikelekile. uNkulunkulu uyavikela. Lithi iBhayibheli othi inhlamvu yeso lakho ufane ukuthi inhlamvu yeso kaNkulunkulu. Uma nje unikela ukuphila kwabo kuJesu inhlamvu uphila kwabo awusayiphatheka wena. Kodwa uphila kwabo uphathwa bani? uJesu Kristu. Uthi uJesu uma ngihlakaniphe namazwi ami ehlakaniphe ngiyacela konke engithandayo uJesu uzokwenza. Haleluya. Akukho angeke aze akwenze wena ukuthi uhlale kuJesu noJesu ahlale kuwe. uJesu akafuni into eyiningi ufuna ukuphatha impilo yakho kuphela. Haleluya. Ufuna ukuphatha impilo yakho izinto iBhayibheli uNkulunkulu akanawo amandla amaveli empilo zethu kodwa unamandla amahle ukuthi aphumelelise. Iyo kuphela uNkulunkulu ayifuna kumuntu. Ufuna ukuthi umuntu aphumelele. Ufuna ukuthi umuntu aphumelele. Into eyenza ukuthi umuntu angaphumeleli iyodwa kuphela ukuthi aphile impilo engamthokozisa uNkulunkulu. Kahle kahle masibheke iBhayibheli zonke izinto eziBhayibhelini izinto ezenza ukuthi impilo yomuntu iphumelele. Lithi akanawo amandla okusimaza uNkulunkulu kodwa amandla okuphumelelisa. uNkulunkulu ufuna ukuphatha impilo yakho ufuna ukuphumelelisa. Kodwa idaba lilele kwenu ukuthi uyaphumela uJesu angene enhliziyweni yakho. Mase ngene enhliziyweni yakho akukho okuzokuphila. Akukho okudaba ezokuphila. Akukho lutho okuzokuphila. Konke kuyenzeka uma wena unikela impilo yakho kuJesu nebhathi uhlale kuye namazwi akho ahlale kuye. Sendlule uzoma usuqede ephilile. Kodwa uzohamba noJesu uzohamba usevasini. Nathi wafika sasesuke isikolo siphethe uJesu wasidinga sawuphaswe kwethu saqede evasini ngayo uJesu. Phatha uJesu uzokuvikela kuzo zonke izinto. Uzokuvikela kuzinto ezolimaza impilo yakho. Lithi iBhayibheli kukhona indlela eyihle empilweni yomuntu kodwa isiphetho sayo ukufa. Haleluya. Kukhona inqubo ongayithatha nabangani bakho kodwa inkinga sizobulela ukuphila kwakho. Haleluya. Yingakho lithi iBhayibheli ukuhamba nabantu konakalisa ukuyiphatha komuntu. Bheka abangani ohamba nabo ukuthi ba-right yini. Ngaphandle sasendayo bakhuluma yiphi impilo noma bakhuluma yiphi inkulumo uma benayo. Ngabakhuluma inkulumo ezokuyisa phambili noma inkulumo ezokuyisela emuva. Kumele uphethe nabantu ohamba nabo ukuze ukwazi ukuyithola lento oyifunayo. Ukuze ukwazi ukuthola ikusasa lakho
It's